Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu Wakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wiwo fethu umholi webandla lwakaShembe, uhlangothini lasebuhleni, Inkosi uMduduzi Unyazi Lwezulu Shembe, igadla isinyelele enkosini yaseThembezinhle ngasekho, uvele Msebelelanga Shembe nofakazi bakaJehova ngesikhathi avala umhlangano kaJulayi ngempela sonto. Unyazi luthe ngabe-ke waphela ngenkonzo yobuNazaretha ukuba amaqadi ayengekho, ikakhulukazi Inkosi uMzonjani neNkosi uMnqobi Ingcobo belucacisa ngokunikeza Inkosi amaqadi inkonzo yasekuseni. Luthe-ke lokhu waqala Inkosi esiyakhothama nengumkhulu wayo Amos kula nyanga yezulu Shembe eminyakeni eyedlule. Umkhulu Unyazi Lwezulu kwakuthi kuma-ke kuyisabatha liyovala umhlangano kaJulayi, inkonzo yasekuseni inikeza Inkosi amaqadi bese-ke empini iphatha uyena omkhulu. Unyazi luthe luzama ukubuyisela le nkonzo yokuvala umhlangano kaJulayi ngokwenziwa-ke inyanga yezulu kube-ke eyayingekho amaqadi le ngabe ubuNazaretha kade baphela ngesikhathi Inkosi izala la ikhona iyamaqadi uMzonjani ithatha isifungo sobuNazaretha ngesikhathi sikamkhulu ilanga Inkosi Johannes Galile Shembe wathuma umkhulu eseyibhabhadisa wathi namhlanje ngitholile inkosana yobuNazaretha. Unyazi luncome kakhulu amagalelo Enkosi uMnqobi ukusimameni leli bandla lasebuhleni, uchaza ukuthi namhlanje leli qadi elikhona libumele lobuNazaretha bahamba nalo izinkantolo limile lithi Unyazi Inkosi akayazi enye inkosi. Nangalesikhathi babafakela amaphepha ngaphansi sebenze zonke izinto sebethe bazomemezela leliya gama ebabethi likhona eMsebelanga. Akazi nokuthi-ke iqadi layibamba kanjani lento ukuthi nakhu konakala labe selimemezela-ke igama kuqala nalo-ke elesibili lameza khona, kodwa-ke ukumenyezela kwala kuthathanga sikhathi ngoba elakhe igama lase likhona namanje lisekhona. Into-ke enobunkulunkulu phakathi ayifi, kodwa-ke nje uma inobunkulunkulu obushodayo iyafa iphele nya. Unyazi ukhuluma kanje kuyaziwa ukuthi ngenkonzo yokutshala kukayise Inkosi uVimbeni uthingo lenkosazane Shembe ngoMashi 2011, umkhosi umqoqi yamemezela kuqala Unyazi ukuthi ummeli wothingo umnumzane Zwelabantu Buthelezi wamemezela umfowabo wothingo iMsebelanga kwathuma-ke isixazululo singaphumi ngaphakathi ebandleni kwabe sekiswa nenkantolo enkulu yaseThekwini lapho iMsebelanga yaphumelela khona ngo-October ngonyaka 2016. Abameli bonyazi babe udaba sebedlulisele enkantolo enkulu yaseMgungundlovu ngo-October 23 ngonyaka 2017, kodwa kwaphinde kwanqoba iMsebelanga ngoNovember 24 2017. iMsebelanga yakhothama emuva kokudunguzela isikhathi eside kwabe sokuqoka Inkosi uphinda ukukhanya kwelanga Shembe ukuba holu uhlangothi lwaseThembezinhle ngoDisemba 23 unyaka ka-2017. Abonyazi baphinda badlulela enkantolo ephakeme yokudlulisa amacala nakhona bachithwa ngoDisemba 2 ngonyaka 2019. Babe sebedlulela enkantolo yomthethosisekelo nakhona bakhala ngaphansi okwentshebe yakwaMashu-ke laphana. Kwathi ngoDisemba 4 kwayalela Unyazi ukuba luphume luphele ebuhleni, kodwa lwanqaba. Nalokhu-ke isikhonzi senkantolo saphuma selihlehla nyova kusho isembambamba. Sekungumlando ukuthi ngo-October nyakenye kugcina kunqoba Unyazi njengoba-ke abaseThembezinhle bachithwa inkantolo esicelweni sabo sokuba-ke luyise kusikhonzisa amaNazaretha ukuzibiza ngomholi wakaShembe luphume luphele ebuhleni futhi lingathi ngisho yini ethathekayo ebuhleni uma seluhamba nabalandeli balo. Inkantolo yavela yathi inkomo ingazala umuntu ngoba umuzi wasebuhleni uyikhaya lonyaz. Le nkonzo okubonakala ekudansa ngishilanga futhi lishintsha imbala. Unyazi luthe amaNazaretha akahlukane nokuthenga amabhukwana awanikezwa ngofakazi bakaJehova. Uchaza ukuthi ningavumi wemaNazaretha ukuhamba nivinjwela abantu abame ezipambanweni zomgwaqo belokhu-ke benidayisela lokhu okuthiwa uphaphama. Angiyena uphaphama, mina nguShembe. Le nto-ke iyifa leni lokuphila eningalibangi namuntu. Manje-ke ngoba bayazi lobu Nazaretha bazobuthuka abantu
ewaphikisayo. Musani ukuhlanganyela nabo. Mina ngiwu-2 ngikhona, angikho uShembe, uyinto esuke ikhona ibe ngekho uma imema iyasabela kuphetha unyazi lezulu.